Ngiyanibingelela namhlanje usuku okhulu la kwaMweli sihlangene la kwaMweli sizohambisa ibhodwe kwaMzolo sihambise nezibizo izipho zabazali bakamakoti. Mina igama lami nguSipho wakwaMweli uMgqisha wentombi zakhona lesinyameni sizonke. Ngithi angikusho lokho ukuthi lolu uhambe solithatha namhlanje elinye igxathu engilithathayo elingisondeza emadodeni. Ngiyakhula manje ngoba ngizohlonipheka emphakathini, ngiya ekhweni lami nabafowethu sokwakha ubuhlobo, sogcwalisela ubuhlobo obuhle. Lo makoti uyakhuliswa njengoba siya kubo kunomemulo. Nathi-ke sizofika nomcimbi wethu sisuka kwaMweli nangakubo besihlangabeze ngabasihlangabeza ngakho. Sesobona sesifikile khona ukuthi basihlangabeza kanjani. Uqala umcimbi, ukuphela komcimbi wethu bayaqala baye enkundleni kuyokwemulwa. Siyafika khona futhi siyembesa umakoti, simbesa abazali bakhe. Umcimbi omuhle nje lo, ngiyafisela zonke izinsizwa ukuthi zidlule kiyo ngoba uma ungadlulanga la usuke ungenzanga okufanele ukube indoda. Lokho kuba futhi ngithi angikuchaze emphakathini. Njengoba ke kuzoba nomemulo, umnyeni wami wadecide ukuthi aede kube khona kazongenzela khona okuwumembeso. Abanye bazokuthi ke umembeso ibizo. Njengoba kusasa kuzoba nomcimbi, umcimbi wethu kuzoba umemulo wami nosisi bami nobhuti wami. Bese kuthi ke umembeso uzobe kwabantu bakwami kwaMweli abazobe bezongembesa, abazobe bengilethele ingoma.
umembeso noma iy'bizo kuye kube nje baye befike nezipho abazozipha abazali bami nami nosisi bami nabantu basekhaya. Kahle kahle suke ku-exchange-wa izipho ngoba nathi uma ngabe sebehamba khona izipho esiyobapha zona. Lokho-ke kuye kubizwe ngomembeso noma iy'bizo okusuke kubizwe abazali bami njengengane yabo, ukuthi bona njengendodakazi yabo bathanda ukuthi abakaMweli bebaphe ini, hhayi ukuthi ngoba isuke bengidayisa noma mhlampe isuke bephanisa ngani. Nje kusuka othandweni lami nomnyeni wami ngoba ngazikhethela ukuthi umnyeni wami ngiyamthanda naye uyangithanda.